Njengoba bengisakutshela ke mina ngasebenza lapha mina ayekho umuntu oyefuna ukusebenza kulesi sikole. Ngilanda ubani? Ngilanda uNgcobo. Uthi uNgcobo wemchuno kunomsebenzi olahlile akekho umuntu ofuna ukusebenza wona ama-security siyasaba. Ngithi mina athi na Maye seyichaza ke uyasho uNgcobo ukuthi kunendoda le kwakuyakamkhizi yayinesitolo eDlakathi. Le ndoda yayikiqopha umlando. Kwakuthi ukudla mase kuphelile esitolo sakhe ingayi ko-order. Ivelize la eDlakathi ifike ngetruck la ithathe konke ukudla kwezingane la ithathe konke ukudla kwezingane ihambe nakho esitolo sakhe. Le ndaba engiyikhulumayo umuntu ongayifakaza uMroza uyena eyazi kahle ngoba uyisafunda khona evukile esikoleni. uMroza lo Bzazaza Hayi uMroza Fakude. uMroza lo uNonhlanhla uRhodesia Buthelezi lo osebenza okhuzini wayefunda khona lapha evukile. Maye ngilanda kuNgcobo athi angizosebenza nangampela uthisha omkhulu angivumeke ngisebenze. Hayi ngisebenze la abalinyi isonto kwathi ngoLesine ngoba ngifike ngomsombuluko ngoLesine wafika futhi uNgcobo lo wasemaqadini. Wathi uNgcobo wemchumo ngike ngaya lapha esitolo eDlakathi ngibone ngathi sekuyaxega lapha emathini nofish ubhekeke le ndoda seyingangena noma inini la. Ngithi mina athi na hayi ngilinde ukuthi uzofika angafiki kuLesihlanu. Kwathi kumgqibelo kunomuzi lapha kaTshopo. uTshopo indawo eseduze kwasesikoleni evukile. Lapho umuzi wakhona kwakunomsebenzi khona. Ngithi nami hayi ngoba vele ngixakekele anginakho nokudla ake ngiye khona lapha ngizofika ngicosha amaqatha ngithi ukuthola nokukwehlisa. Hayi nangampela ngifike ngingene. Kanti le ndoda ikhona. Angiyazi naye ingazi futhi. anazani Asazani ngoba ngangena mina sahlukaniswa umuntu oyedwa. Hayi kudliwe kuphuze kube kuhle kube nje. Ngizwa ngoba wona seyixoxa ikhuluma nale ndoda eseduze kwami. Ithini le ndoda ithi hayi impela ke namhlanje ngiyokulanda ukudla kwami. Ithi le ndoda athi na athi ibuze le ndoda ithi ngoba ke ngizwa kuthiwa kunensizwe efikile lapha negada lapha ibuya ngala eMabomvini uzoyimela yini? Athi awu ungangitshela ngomuntu obuye eMabomvini ikhona lensizwe eMabomvini. Wayisuka lapha ibamba ukhambe liphakamise ethi wathi mayelibeka alibange safika phansi ngalo emikwele ngamfusa ngalo ebusweni wakhinca utshwala uphuma ngamakhala. Ngathatha izagila zami ngaxolisa kubaba wakhona ngacela indlela ngapha. akangalwa yena Akalwanga ngiphela ngamuzwe ngilandelisa ngamazwi wathi ulibambe lingashoni. Ngangizwa ukuthi ngithini? angizwazi Ngaleso sikhathi ngingedwa ngoba sasibabili noNgubane. uNgubane ke owayesebenza emini mina ngisebenza ebusuku. Hayi ngihlale ngilinde ukuthi uzofika kwaze kwashawa 11 ngathi kusuthi akasezi. Angazi ukuthi ngazume kanini kodwa ngiphaphama sengiphaphamisa ubani ngaphapha sengivuswa umkhulu wathi vuka nangu umkhize ezothatha ukudla kwezingane. ufika ngani umkhulu lo ufika ngephupho Ufika ngephupho sashona. Ngivuswa umkhulu nangampela mangiqalaza ngewini ngawabona amathoshi eza laphana etruck ukuthi ayilo ke le truck na kanjani. Ngathi konje ngizokwenza njani? Ngathi okay ukuze ngimbhadame kahle ngigijime ngiyephi kulendlu le okuhlala khona ukudla. Ngangena phakathi endlini lapha la kuhlala khona ukudla. Ngase ngikhutha khona ngabona isitofu esikhulu ngangena oven ngayivalela phakathi ngase ngithuka. Esikhathini esingakanani ngezwe sebekhahlela umnyango sebegqekeza kuyona kule ndlu la kuhlala khona ukudla. Hawu mabe begqekeza lapha hayi angena babathi ethi kungaka ukudla. Athi leshani bafana bakuthuthe. Ngithi base bekuthuthe konke futhi. Yila ngezwe khona ukuthi kunomuntu wesifazana umkakhe ngoba ngezwe esethi hayi baba ngiyasithanda nalesi stofu asisithathe. ngaleso sikhathi uphakathi esitofini Ngiphakathi ngaleso sikhathi esitofini. Athi hayi inkosikazi ngeke sihambe sithathana nemhlahla vetofu esingazazi noma ziyasebenza yini. Awusonise endodana ubone ukuthi siyasebenza yini. Awu nangampela umfana ngiqobe asifonise isitofu. Ngake ngabekezela ngoba ngangiphela uyasithesta ngithi uzoshesha sicime. Lutho ukuthi asicime isitofu. Hayi ngezwe ukuthi ngiyasha amandla kusabekezeleki. Ngaphuma lapho sengimanzi ite wawungathi ngiyaqhuma. ngathi awushile Sengihangukile phela sengihangukile vele. Mangiphuma lapho ngaphuma ngeinhlamvu naye wake wasikhohla isibhamu ngoba wesiphethe ngesandla. Wathi dlengelele wathuka wathi dlengelele. Wathi methi dlengelele
wayifaka la inhlamvu la. Awuveze Sibo. Ngesifazi. Wangidakelwa wena. Cha. Ngiyeke ukuxoxa ngiveza inhlamvu manje. Hayi bese ngisho ngoba kuseduze kodwa kunankinga qhubeka uxoxe mfowethu. Ngizoyeka ukuxoxa mina. Alokhuze ke mayifaka la inhlamvu, ngayifaka la mina. Akuhlangana khona amehlo. Saphuma isikole boshona same time. Angazi ukuthi omakhelwane babe bizobani ngoba kwase kugcwele kusethe kuqhu. Wafika nothisha omkhulu wehlala la ngakamxhosa. Wayesefikile na uthisha omkhulu. Ngakusasa kwakhona kwabiza umhlangano. Wathi uthisha omkhulu uyabonga ngoba le ndoda ibisimhluphe kakhulu uthatha ukudla la esikoleni. Wathi uzongikhuphula esikhundleni, uzongenza isekela likaThisha omkhulu. Ngabe kwalapho ngaba yisekela likaThisha omkhulu. Uyangizwa ukuthi ngithini? Hawu, kahle boyena usuke ebusecurity Ngasuka ebusecurity ngaya straight ekubeni isekela likaThisha omkhulu. Hayi kahle boqaba banga usaba naye SGB usuka nje usuyisekela kaThisha omkhulu. Hayi ngizosixhaphaza ndoda ngizosixhaphaza.